Ugogo benokungichaza mase uzothi mzukulu mina sengikhulile usekusele ukuthi inkosi ingikhulule. Mina mzukulu angeke ngidlale ngayo ngithi mase ngishonile ungakhali. Hey, ngiyazi kunzima kangakanani ukufela ngaphakathi. Into engangitshela namzukulu uma sengishonile ungangikhaleli kakhulu. Njalo uma uzwa enhliziyweni yakho kubuhlungu, uyaqala uguqa phansi ngedolo ubheke phezulu, uqale kophezulu okunguyena wadala umhlaba nezulu wakuvulela amasango ezulu uma wenza. Kaze awothokoza namathongo akozulu mzukulu. Hey mina kaZulu engigcine ubumntwana ngiphinde ngibe umzukulu. Yingakho bengihlale ngifunga ngithi ukuba umuntu angibhuqa ugogo kulo mhlaba kuyangitshela nazi bekuyochitheka igazi ngoba ugogo Kimi ubengaphezu kwegama elithi nkosikazi. Hey, besiyindoda isakazi. Hayi. Ngithule nje. Yes, ngithule nje ngiyalibuka bosonkondlo. Ngithule ngiyanibuka bosonkondlo ngihlanganisa namakhanda nginibhanqa ney'nkondlo zenu mangithi ngiyanibheka la mina ngibona sonkondlo ngangigoba uphondo. Yes. Inkunzi zigelele inkunzi mangalali le nkondleni bangibiza inkalakathi nje mawuthi wangibheka nginyamalala. Ngenkondlo ngizonithumelela iniva no never imini ngasoze nangikhona ngoba ngikhona ngikhona. Ngenkondlo ngenkondlo ngizogoba amashinga mina ngoba amashinga kade nje sebehaye inkondlwana. Yinja bafana ngidog nguhlanya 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 olihama hit. Bathi omunye umntwana bathi umntwana omncane njalo lo mfana mesehale izinkondlo zakhe. Nginokulibana leli ifula ngaphesheya iyahlaka hashi bantu umntathu eshova amalala sigibele njengoba nisho sami kanjalo emelele ngenkondlo thina sashova amalala halal brase KZN sebucikweni inkondlo zakhe zisifisa ekuseni emhleni ngifuna ukuhlala enkondlo lowa mfana mina jikilanga nala isinamuva sina ngemuva gijimani olubuka vala umnyango lwase ngifuna ukubhala ihithi khuluma nami khuluma nami wemfowami lotho kanti ifuna ukuthini kubantu inkondlo ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bayo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bayo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo Yeba niyephutha lapho. Ye ngabaxwayisa nkondlo. Ngathumela imibhalo enhliziyweni zabo ezibhazwe ngamaketanga ngempilo. Ye ngithunywe inkondlo bantwana. Izinkondlo senalalela ngobumnandi bawo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bayo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo Ithi inkondlo Sambe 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 sambe. Ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bawo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo senalalela ngobumnandi bawo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo. Ithi inkondlo senikwazi ukuqhathanisa abalobi bazo izimibhalo yabo enemizwa efanayo. Ithi inkondlo senikwazi ukulela Sambe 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 silwane. Ithi inkondlo senikwazi ukuqhathanisa abalobi bazo izimibhalo yabo enemizwa efanayo. Ithi inkondlo ibinesifiso sokunixwayisa ngempilo. Izindlebe zenu sezavalwa ubumnandi bempilo. Ebantwana impilo iwubiza emalibeni. Imbombo yethu sonke esiphilayo ilibangisa emathuneni. Sisizukulwane esinesizathu esiqinile sokulandela inkanyezi yenkondlo. Salahlekelwa indlela abangaphambili Zalahlekelwa indlela abangaphambili mzukwane sichezwe endleleni yezizalo zabangani. Letheni izizalo zabazalikazi sabangani. Namanje ngiyakuxwayisa saba mngani. Impilo esiyiphilayo imdibi munye nokufa. Mzukwane kusiqoqa ukuhla kuyophela ukusa. Mzukwane kusiqoqa ukuhla kuyophela ukusa. Yimi abantwana ngiyesaba. Sabela abazalwayo ngesizathu sokungayazi inyathuko esiyithathayo. Engazibona baphi abangaphambili impilo yobuza ukuba uma sasishwela sisaphili lapho. Kanti-ke kanti-ke mfoka Mlotshwa nami bengifisa ngabe ngisabhala inkondla ngithule ngoba ngithule kuthi lokho kwahlula iphathasi mina sekufuna ukungehlula isibili sizinyoni zohlobo olodwa sandisa kabi-ke sandisele ekucukezeni ngithule nje ngibuka wena umuntu omnyama usebhizi usasebenzela umlungu nanamhlanje kaze kuyoba nini kuthiwa kwathatha le nto kaphila nigqugquzela kuthiwa mbani okaphila izobe babe nobumnyama nani ngavuma eyomzansi ukhiqiza ababulali besibili umehluko nje bacashe ngomcebo engabe senowobani kunenkinga makhelwane ngizokutshela nansi indaba ngifuna ungayitshela umuntu hleze nomunye ofike etshela munye esengatsheli umuntu uthi ngishonela abantu abami abakhulu abami sidala umuntu abazali bami abathe ngishade naye imbe isibeletho sami phele emhlabathi ngithwele lwa muntu ngithwele ngabantu abami bonke bayashona khuluma nami mfowami lotsha kanti ifuna ukuthini ipanti inkondlo ithi inkondlo senalela ngobumnandi bayo senakhohlwa ukulalela ngokujula kwayo ithi inkondlo senalela ngobumnandi bayo senakhohlwa ukuyithola ngokujula kwayo Ike yazihasa kungiflathela inkondlo inhloso ukungivezela amanxeba ekhumbuza impi ayiphakathi kwayo nokufa ithi yahluleka ukuyinqoba ngesizathu sokufumbathiswa amandla okuphila ithi inkondlo iyafisa ukuniphilisa inkinga iyesaba iyanisaba niyinkondlo seninokuziphilisa ithi inkondlo ithi inkondlo iyesaba ukuniphilisa ngoba iyinkondlo seninokuziphilisa ithi azilime ziyetsheni lishonile emajareni akushawa edonsayo wathi omunye wathi omunye-ke mina ngangingenakho ekutheni futhi ngangihlanganisa okukhona uzophuma ngekho ekutheni isipheke ezweni lenkululeko uphethwe ngenyembezi emehlweni enoma ngingasakhumbuli kwenzakalani kodwa hayi mani ngathi ngiyayikhumbula leya ndoda ngiyayikhumbula le ndoda eyayihamba ngemonto engayigcina emaphupheni esho ngalela brakes lakho umntane bantu nami angazi ngobusuku obodwa engabuchitha nawo kwenzakalani ngiqalekisa ingilozi yokuqoma yagasha umthambo kanokuba namhlanje isibonelo sokusokola hey nami nami ngangithi ngilele esifweni sendoda yakave fudumele usathane kuze mina ngizokuchazela kule manxeba kule manxeba othanda akhiphe nobovu ugaze namahlula ugaze sengingehlule mina ngizonichazela. Ngizonihlezela. Ngathatha konke nesinqumo ngishiya phansi qhubekani nale mjolweni ebandayo. Makwenzeka ningikhiphe ningikhiphe kulolu thando lenu olubandayo ngisatholakali lapho. Ngesho-ke asinakuthatha izinto ey'thathayo singamane siphile usuku oluphile umhlaba semhlabeni odlulayo. Unjalo nje ogcina nokudlula. Uyoniphinde ngishiye namanyala enhlupheko. Uyobona ngathi impilo ifuna ukubuka ngapha. Kodwa uzolokhu ey'kareni bebekhala ngapha. Lapho umnyama bese kushade nawe. Nasesuku nasemlandeni wakobhile kusume thina ngey'nkondlo sifakaze ngawo. Kwakhala umfo kaMajozi. Uthi King Majarini, uthi King Majarini ngiyababona-ke laba mina-ke. Uthi nabanye thina zange sayija sakhethela. Uthi mfowethu uma nginokuqalisa ukuba mdala amaqembu akuyifisi nani nize ningisize ngakufisi. Mina ubaba umuntu wangishiya nomthwalo engoze ngife na ngoba ngazi mangithi ngiyawuqala namhlanje ngithi ngiyawuzeka ngowuzekela bani. Uthina-ke sasiphila impilo yobuncane siphila siphila ukubuka sibukisa sibuka. Futhi kodwa zenzeka iy'mpanga emva kokushona kwekhehla ngasibona ngamehlo isitwana esingaphiwanga iy'nyawo. Emva kwaso ngangilizwa izwi likababa lingitshela nemigomo okumele ngiyilandele ukuze ngilandele iminyama wey'phambuko zikababa. Ngiyacimba thina sakhethela ukuthwala. Uthi umfowethu uthi kwangiphoqa ukuthi ngishone emgedeni ngikhiphe iy'lwane emgedeni ney'nyanga ezaziwayo. Namhlanje isitwana esimkhulile singibonisa imihlola silala ney'ngane egcekeni. Ekube ngangazi ngisizeni by King Majarini Ndaphoyet sanibonani. Hayi. Inhliziyo yami, inhliziyo yami nami angazi. Angazi ngempela ngani ngisakholwa uwe. Ngisho ngoba wena, ngisho wena kudala ungishayisa ngikhala ngihaya ungishaya indiva nanka amanxeba othando bezidasana ngawe solo asekhona. Kazi uhloseni ngaleya ngane yabantu phela ngikwazi kahle wena. Khumbula ngisho sengidlala kakhulu ngey'ngane zabantu mangikhoma bengibiza ngeplayer Tito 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 kodwa inhliziyo yami ngizwa ngihelela mangibona usunje kanti nawe le mali into ngoba ngikuthembe kangaka. Ngisho azolokhu bedlasana nothando ngothando lakudala sisheba namagama mnandi wena wazi kahle mani. Uyazi ukuthi mina ngalimala kanjani. Ngalimala mhla kuneza umuntu isikhundla esize enhliziyweni ngokuthi umuntu kaJehova ehambe emgwaqeni ngambheka ngathi umuntu njengephakathi. Mangithi mina ngise ngiqonda ngokuphelele sengaphila nalo konke ukubandakanya ngisho izidinga zakhe. Ngisho ubuthando belihamba kabi le nhliziyo yami bekuyenzeka lihambe nangathathu uma kwenzeka. Lana-ke lana ngithola ikhala lesibili futhi malo ngibone hamba laphana umntana omuntu angazi angikaze ngathwasa. Anginaso kwasiphelo sokubonisa okungenzeka. Mhla iminyaka izizalela iy'nyanga. Kodwa noma ungabuza mina ngifuna ukuthi ngithi injabulo iphelele leyana. Maciko Maciko lana ngivalele esandleni esandleni somusa esingakhela umzekelo wothando lokutshala lokudala engagcina nje kolungisa ngavundla bengibhalela incwajana ngitshele ngitshele imehlo ami kanti wena uboneni ngisho umuntu ade ngisawufana nalonke uhlobo umuntu wesifazane yeke uhlule nje ungichazelile kodwa lokho akumshintsha ukuthi simbiza ngomuntu wesifazane shuthi nawe usangangilimaza ungakhohlwa lana sihamba namanxeba othando lwezolo ngisho ngoba lana lana ngithola ikhala esibili imfudumalo ngiyibone yaba laphana umntwana umuntu angazi angikaze ngathwasa anginaso kwasikolo sokubonisa okungenzeka mhla iminyaka izale inyanga kodwa noma ungabuza mina ngithi ngifuna ukuthi ngithi injabulo iphelele yani macolana nginesandla somusa singakhela umzekelo wothando lwakudala ngeke ngagcina olungisani mavundla bengibhalele incwajana mina nginokumakha mani nginokumakha ngize ngathi ngithi umthombe somfana sesiqeshana sihleli khona sibukana bukana ngithi mama ngithi mama ngifa ngomalazane ngimfanisa phansi kwalezi ntaba nakanjani kungenzeka uvuke umuzi kababa. Maciko lana kunesandla kunesandla somusa ngisho ngoba ingqondo yami ude uyawuqeda umlando wami wokuphila naye aze adlulele ekufeni kodwa ngikaze ngikhulume naye ngikhuluma nje lana ngaphakathi mina sengamshela ngaze ngamgaxa ngikhuluma nje la ephaketheni lomqondo bude duze nomthambo obala ukushaya kwenhliziyo kuney'thombe zomgqagqo ukuthi kodwa msungihlasela amehlo hamba mani yomtshela ngifuna uhambe yomtshela ngifuna umtshela ukuthi ngaye mina hayi bo ngiyayifela umdala iphutha akalenza akalenzi kwezinhliziyo zethu nonembeza bethu angakwazi ukuyikhulumela hleze mina nawe sithana ngamagama nje iy'nhliziyo zethu nezeke zajabula la ekhona lalela mama abe ngiqamba amanga uma ngathi ngikhethwe inhliziyo yami eqinisweni ngikhethwe inhliziyo nokho kuqobo layo hlezi imbongi bezingakaboni ngoba abantu base bekubonile abafundi bebezibhalela imibhalo emihle phansi engaphezu kokuthi ngisho ubuhle nokuchaza ubuhle entweni engaphezu kokuthi hayibo waze wamuhle buhle lana lana ngithola ikhala esibili futhi malo ngiyibone hamba laphana umntana omuhle futhi anginaso nesipho sokubonisa okungenzeka iminyaka izale iy'nyanga kodwa noma ungabuza mina ngifuthi isinjabulo iphelele leyana awuna umakhakhonsi banzi bakhona lenkosi usuka manje ngikhumbuza lowo kuqala mina ngangiphehla ngeso lami suka namhlanje sesimeni sesimeni sakhe ngisele nghala ney'nkolo zenyembezi angabe angabe kumnandi nokubuka iy'nyembezi zami khuluma mfolo zemnyama nkesabane ngifuna ungitshele wena namhlanje singikhalela kamnandi ngisho kwaziwa lokhu ngikhale ngaze ngancenga ungabonanga ngilwela nje ukutshintsha komqondo wakho kungibone ngesengcono masambo kamkhulu nami angazi ngoba ngempela kongokwenzeka kuyongilungela yini kodwa ngithemba lolu uthando enginalo ngayo kodwa le qiniso nakanjani kuyoyiveza indlela ngizobekezela hayi kulezo ndaba ey'kude lapho uthando longibulala khona nini abakwethu ibo sidanje ngiyafisa ukubona nangamehlo enyama. Ngifisa ukubona umbala walo kanjalo ukuphuma kwalo. Ngifuna